ingane yami. Cha wengithengele lokho kanti wengithengele ngoba sithandana mina naye ngithi kunengane ngithi vele ngithandana naye kuthiwa ngayidayisa ke mina ifoni Imanga ngithi phela ingane usutholile ukuthi ingane kwangeseyakhe. Akusho lutho yini kwangamela ukuthi bethanda umbuyisele izinto ukungithengela zakhe. yena No phela ngumuntu angithi utholile ukuthi ingane akuseyakhe. Awumbuyiseli ingane izinto engesize zakhe. Owayithenga eyitshela ukuthi kahle kahle ujola nomuntu kanti kushuthi kahle kahle angisibonanga ke mina isidingo sokuthi ngibuyisele ifoni kwani ngavela ngachima ukuthi ngidayise ifoni. Cha kuningi kuyanda. Awusibonanga? Hayi ngisibonanga. Cha kuyanda. Impahla konke nama-prem kuphi-ke ngicela ungivele ngithathe-ke ngokunikeza iy'ngane lezi nje engenabazali ngoba phela le yakho inawo umzali futhi angithi akasebenzi akasebenzi nomfana womethezi. Kuhlanganaphi siba konke lokho? Cha ngiyayibuzela ukuthi akasebenzi. Hayi akuhlangani konke lokho. Phela angithi lawo amandla asekhaya la ongizowacela amandla asekhaya. Nawo amandla ngicela ukuthi nje ungibuyisele sisi. Hayi anginayo imali angazi-ke nami. Kusho ukuthi mina ngenze njani ngifuna ukwazi ukuthi ngenze njani. kwenziwe njani-ke ukusichazele? Hayi mhlawumbe usipha uzobona ngami sengibuyisela izinto Mhlaka angazi sesingakanani isikhathi? Angazi. Wake wakucabanga nje ukuthi ubuzoxolisa nje ukhulume kahle nami ngalezo zinto. Wake wacabanga nje ukuthi mina ngibukeka kanjani nje emndenini. Wamcabanga nje uma ukuthi wayengibuka kanjani mekutholakala ukuthi ingane akusiye yami. Wesiphambi nangaziwazi ingane namanje ngisasho ngaziwazi ingane ngoba mina ngicatha ingane yakho. Awukwazi phela ukucabanga lokho angithi uthi wena wavuka ekhaya. Lo wayefika kanjani? Ngokusho kwakho phela ngithi uthi wena wavuka ekhaya. Wena wayi ube uzazi kahle ukuthi awuvuleli umuntu oyedwa amathanga uvulela abantu ababili. Wayi wahamba wena wayosikhomba kumuntu oyedwa kodwa wazi kahle wena ukuthi awuwavuleli umuntu oyedwa amathanga wavulela abantu abaningi. Ngoba phela angazi ukuthi mina ngihlala noSipha yonke into engena noSipha. uSipha Wayetshela uyena uSipha ngitshela ukuthi uSipha. Awu so ngeke ngicabanga ukuthi eksiyami Izwana nesibili so. Ima-ke sisi angithi kuthiwa wena wahamba uyokubika isisu. ngahamba kaSipha. Okay. Yini manje esikuvimba ukuthi uhambe ubuyele emndenini ulandele umuntu owayeqhuba ukuthi uye khona kubo unihambe niyoxolisa leli phuthe nalenza angithi nasaba ukuthi kuzothiwa gezana umuzi angithi nakusaba lokho angithi nenza ngoba nina nenza ngamaspomu ukuthi nithi umuzi ingane yalapha kodwa wena wazi kahle ukuthi abungalali nalo muntu kuphela bebe kanti angazi ukuthi ngicole sizibeni. Ukuthi wena kahle kahle wawukhulisela umfowethu ingane yakhe. Singasho kanjalo. Phela inkinga le methi ingane angithi ex yakhe kuyona yami. Shuthi la sibangaki shuthi sibabili. Ake ngiyikhipheke mina shuthi sesele yedwa. Angithi wayivulela mina avulele. Ukushuthi ingane ngoba ethi yakhe impela akusiye mina kwakudlalwa ngami. Futhi kukuthi ezinye izinto waba nenhlanhla wena washeshe wahamba woyitest ingane. Abanye kuke kwenzeke uthothi ingane ithatha isithunzi sakho njengoba phela ulala naye kakhulu yize njengoba esemithi. Uyazi ukuthi uma ulala nomuntu onengane omithi ngesingane yakhe iyasithatha isithunzi sakho igcina ifana nawe ingane yakho kodwa igazi kungesile lakho uyakwazi lokho kuyenzeka. Ngiyangizwe besho ngiyangizwe mina besho. Angikwazi. Hayi ngiyakwazi ukwenza bonke. Mana-ke khona umbuzo ngicela ukubuza. Yila wena Sibonga ngisho ukuthi njengoba ulala nami ulala ne-ex yakho. Kushuthi nale ndala nayo uphinde uyinike. Songenza isilima ke manje. No phela ngithi wena uyakwazi ukuthi uphinde kuye ima wena kahle uyakwazi kahle ukusebenzisa phela umuntu onika abantu abaningi Sipha vele. ngibhedela la ngicela uphume la kwami. Ngeke ngihambe phela into Koze kubuye umnyeni wami la ngicela niphume Sipha. phela kuthi kuyofana kangificeke azi ukuthi nami ingane bakho ushadile nje umbiza umyeni wakho and nawe uyazi ukuthi ingane le iphuma kuphi. Ngeke ngazi phela. Ngeke ngazi kamtshela. Ukuthini? Akayichaza ngifuna ukuzwa kahle wamtshela ukuthini ukuyichaza la ngesibuka awuchazi wamtshela ukuthini
wamtshela ukuthi ingane le ngangitshela ukuthi yomunye kanti kwa uhlangana umnyana amanazana uthi wena wamtshela nje sisi uthe wena wamtshela afanele nahambo fanele nahambo echeka mhlawumbe akusiye yakhe mhlawumbe omunye ima uyazi ukuthi ingane ngaba uyazi ukuthi ingane ngaba uyazi ukuthi nayo ingane akusiye yakhe hayi kuningi ima wesisi ima khona la ngingezwa khona uyazi ukuthi ingane akusiye yakhe angithi usipha uyazi ukuthi ingane akuyona yakhe ima wena uthe wena umyeni wakho uyazi ukuthi uyazi vele ukuthi ingane kabasi angithi usipha yena uyazi akusiye yakhe nize nomyeni ima wesisi cha mina ngizwa yonke into mina ngikuphendula yonke into oyikhulumayo angithi uthe wena uyazi ukuthi ingane kaba uyazi futhi akusiye yakhe yena uyazi kaba eyakhe hawu angazi kanjani ukuthi uyangithi yena ngoba ngitshela ukuthi uyazi ukuthi ekaba sacela manje osipha ngicela nihambeni la ngeke cha phela ngikwazi ukhamba into zami ngayithola ngisafana naye simtshela ngithatha ukuthi phela ngakahambi osipha ngithatha phela hayi futhi phela fanele kwenzeke ngenye indlela fanele ngayiphi indlela noma iyiphi indlela fanele kwenzeka ngabona ucabanga kube yiphi indlela fanele kwenzeka wena sipha ufuna ukuthi bonke abantu babuke ukuthi mina ngikho right kanti right in wesisi wasipha